Sanibonani. Ngiyaphila. Indaba yevene yodwa ngicabanga ukuthi izolunga because umphathi wesiteshi ukhona la. Baba uQwebana I believe. Ukhona sesikhulumile naye so in fact singakuqinisekisa ukuthi sizoba nomhlangano naye. Ngakapheli insuku ezu14 possibly. Ukuze sizokwazi ukukhuluma ngazo zonke inkinga ezikhona la. Mhlambe before ngimchazele nje within 2 minutes ngalento ekufanele nikwazi ukuyi-understand niqonde ngomthetho. I-March and March mhlawumbe abanitshelanga akuyona i-organization yokuhlala emgwaqeni. Akuyona i-organization yokumasha every day kuze kuphele kubuye uJesu ingenawo ama-solutions. Sizolontsha-ke impimpa hotline. La nizosicebela khona wonke umuntu orentisa i-foreigner la kule ndawo. Uma simthola sizobiza amaphoyisa bese senza sure ukuthi uyaboshwa siyakulandela uphele ejele. Ngoba senasikhathi sokudlala njengamanje. Nakunezigabane ezimbalwa zemthetho 1 usection 42 we-Criminal Procedure Act yanitshela ukuthi uma ubona umuntu ephula umthetho unelungelo lokubiza amaphoyisa uhambe yombopha ahamba ejele. Obheke bathakatha sekuphela ngisho ukuphefumula. So awukwazi ukulinda azayifikele wona amaphoyisa ukuqeda udlame nobugebengu. Ngoba nina nifani nabantu enibalwela ukuthi bahamba abayigebengu. Sizonicela ukuthi yonke into eniyenzayo akukhona oyedwa umuntu enizomshaya. Akukhona oyedwa umuntu enizombulala. But uma nilibona i-foreigner nisuspect ukuthi alikho emthethweni la. Nisitshele bese nitshela amaphoyisa nathi siwatshela siwagada ukuthi awenze umsebenzi. Ey'nsukwini ezimbalwa sizocela umhlangano nenkosi nabo bonke abantu abaniphethe. So yonke into enicabanga ukuthi induni iyayenza nisihlebele kuleyo WhatsApp. Sizofika esidile nayo bese uyabuya umyalezo ozobonakala emphakathini ukuthi kwenzakalani. Umthetho uthi akekho umuntu ovumelekile eSouth Africa ukunikeza izinsiza kwenza whether isesibhedlela, isikole noma ikuphi umuntu ongekho emthethweni la. So uma ufica umuntu kaSASSA Mpimpa, uma ufica umuntu eseklinikhi engekho emthethweni reporter. Ngoba zikhona igaba ezithi umuntu umegulela ukufa kufanele asizwe. Kodwa uma ngabe umuntu ela ngokungekho emthethweni kunendlela okufanele kwenzeke ngayo. So wonke umuntu ola ngokwesigaba section 32 uma engekho emthethweni kumele adeport. So iphoyisa mangabe nizoninikeza umuntu kumele kumele newulandele umthetho iphoyisa aboshwe lo muntu. Futhi bathakatha kodwa ke vela kuyona into yami ukukhuluma. Mina ngiphilivela ukuthi siyokwenza masisuka la. So sizolokhu sinisiza nje sifike emphakathini sizokhuluma nani. Sisebenze nomasipala nezinduna ukunifundisa zonke izigaba zemthetho. Ngoba la eSouth Africa inkinga yenu nizosathi sopolitiki. Banitshela ukuthi ningazenzi izinto ngoba nidlala abantu abaphehla udlame kulona udlame lolo. Sizonivula amehlo ukuthi kade kudlalwa ngani. Thathani umthetho nowusebenzise ngendlela le ezovuna nini. Njoba niyovota nje umthetho uthi hambani niyovota. Ingakho noma campaign ofana umbuzo umuntu umkhipha nini loya before kuyovota. So that umuntu omvotelayo umuntu okwazi ukukhipha iforeign. But even abantu abenza amabhizinisi la kufanele ngokwesigaba esikhona ku sorry. Yes, khona nesigaba esikhona kwimthetho wama companies
ukuthi omasipala kufanele benze ama-bylaws ukuze umuntu mezofuna ukudlala ibhizinisi la ahambise ngokomthetho. Kufanele abe nemali abanayo, kufanele abe nama-documents ahamba ngokusemthethweni. So ke sizokhuluma nomasipala nabonke omasipala ukuthi akureview ama-bylaws ukuze wonke umuntu la wangaphandle akawuyeke umnotho wasemakhaya kubantu basemakhaya. Konke lokho kuzonzwa ngokusemthethweni, ningalwenzi udlame, but sizonifundisa ngomthetho ukuze sifike ekugcineni. Siyabonga. Siyabonga.